currently ngu-Deputy Coordinator othukela by extension ngise-ofisini likababa uPresident kuneminye yemisebenzi ubaba uPresident uNxamala la ngithuma yona. Comrades, size ngento eyodwa la. Sisupporta uComrade uCosmo. Comrade uCosmo urane yonke iprocess yomphakathi, urane yonke iprocess yomkhonto wesizwe. Ngakho ke azikho izinto ezingenza ukuthi singamvotela, akekho uComrade obhitha ingoba yonke into eyenziwe kuvunyelwe ukuthi uNxamalala uyena ofuneka abambe intambo. Ngifisa ukuthi ngethule isikhulumi sethu sosuku umember ye-provincial detachment uComrade uBaphe wakangidi okuyena ozosinika umhlahlandlela ukuthi njengoba iprovince okuyena ozoba isikhulumi sethu la ngokuthunywa iprovince. Ngiyacela nje ukuthi abesondela uComrade uBaphe. Before uBaphe akhulume, commanders kunama comrades la abuya ku national oComrade uThamo wakakhuzwayo no Comrade uMano wakamkhizi. Lama comrade lawa currently asando appointwa asebenza eofisini lika head of election ubaba uCommander uBaloyi. So lama comrade that directly elected by umkhonto wesizwe, their leadership jobabela bakhona bazoba ngaphansi kwabo babe yistaff. So ke ngishiloko ukuthi by extension ngibuye kwese office lababa, ngakho ke njengoba beyu-national ngiwu-national kanye nabo ngezinye insuku. Ngiyabonga kakhulu comrade. Ngicela nje ukuthi uCommander uBaphe mayesezothatha ngoba yini uzokhuluma laba bakhulumi bayabingelela nje bakhuza amandla bese belokhuza. Amandla! Amandla! Awethu! Kwanza mkhonto kwanza! Viva mkhonto viva! Anginizwa ngeke sodliwa makunje. Amandla! Hey, two! Hayi buye! Uyangena uCosmos uyangena. Usuphethe umkhonto embofana usuphethe. Chikitshela MK Youth League chikitshela. Phatha Mbokodo phatha. Amandla. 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 Usesathile uCosmos usesathile. Thatha mkhonto thatha. Phathi ngabaqindezeli phathi. Down the GNU down. Amshosholoza. Wahamba le mic. Amandla! Awethu! Thatha Nxamalala thatha! Thatha Cosmos thatha! Ayeye baba lapha phansi ayeye! Viva madoda viva! Viva ngamadoda viva! Angikwazi ungababingeleli lamadoda wala madoda lawala ukuthi kubanda kanjani ashiye into zawo lapha ekhaya kodwa hleli nathi yazi ividiyo engichaza kanjani le phambili izandla leyo mama Jesu beshile mangaye emasontweni bazohlala nathi siwumkhonto sanibingelele comrade okwami kuncane kakhulu akukuningi nje manje akukuningi nesikhathi sesiyashaya semaningi kakhulu amavidiyo esafanele siwahambe comrade ngizonigqugquzela nje ukuthi niphume ngobuningi benu nihambe niyekovota. Niyabasaba na? Niyabasaba yini na? Hayi nasho kancane njengakanizwa kahle niyabasaba yini na? Yes, umuntu mangamsabi fanele uyithembe. Comrade ngiyanicela mina nguBaphe igama wakangidi Sibongo ngivela ogwini ekhaya kusogwini le South Coast. Ngila ngithunywe ubuholi be-provincial detachment obuholo babamacingwane. Ngithi comrade ngomsomo ngolesibili kuyaqala ama-special votes angithi siyazi kodwa comrade khona bayabhalisela ama-special vote lana mhlawumbe ade bengazi sibabhalisela wona ngithi
ayikho into eniphoqayo ukuthi nihambe ngolesibili niyovota mobile special vote usovota ngolesibili ngolesithathu usazokwazi kuyazwakala ungayikhathazi mawubona nje ukuthi awuthembi kahle usivoti lakho lizogcinwa kahle malizoshintshwa yini manungayi nina special nina youth angithi nina nibhalisani ngazi siniyabhaliswa yes ningayihluphi ngokuya iyangela la ngango lesithathu ngeke nibe nalutho nimani niqhubele nje mabeletha igrosa sazofika niyezwa isifikile igrosa yaba le grosa efikile idleni akekho zoniphuca yona niyezwa idlanini igrosa bese kuthi ngolesithathu niyovotela umkhonto wesizwe kanjalo futhi makufika ingubo zongibhatha kuyabanda kule ndawo indawo ebanda kanje mina ngiyazi niphinde futhi nithathe ingubo zongibhatha nihambe niyovotela umkhonto siyezwana niphinde futhi ngalo lesithathu mabenikile ingubo into zokugqoka lezi zamaqembu abo nigqoke nikhululeke nidlule kusina isicifela amehlo nje asinankinga ngisho bangazivana igade kanje behambe nani kodwa ngaphakathi masufikile wenze njani yes uvotela umkhonto ngicela ningayilahli leyo niyibambe nivotela umkhonto ilona qembu kuphela njengamanje elizosikhulula la alikho elinye iqembu elizosikhulula kusuka manje manifike ekhaya kogogo abangekho la sicela nisukeni macomrade nani niyelishumayele livangeli ukuthi njengoba ukhona ma ngayelala ngiyovotela umkhonto ma noma kanjani nani boma nibatshele abanye omama nani bobaba nibatshele ukuthi ngiyacela ukuthi njengamanje iqembu zomsholozi ileli kuphela umkhonto wesizwe kuyezwakala boma sesithembele kumina ukuthi inini esinosijayisela le message ngonjalo macomrade nivuke ekseni uzazi ukuthi naniboni yabo le insizwa nentombi angithi macomrade singekufihla ukuthi siyoma ngithi yabona ngoba siyazana siyoma enza sure ukuthi ekseni kusa niyoqala ngokuvota before wenze njani iqeda ukoma votani ekseni umuntu enimaziyo macomrade ukuthi uyoma kakhulu nibagade ondaba kayikhonje uGNU iyakwazi ukuwathatha abantu iyolana nabo samhweni yezwa kusuka njengamanje macomrade wonke umuntu emntwini uyamgada umuntu uthi ulalaphi kusukela kusasa banganithatha banise emahotela bawuthi umuntu ongiphelele endaweni ukuthi ngenzeka noma yini bandididise bese kuya nani ngayelala enzani show macomrade ukuthi umuntu enimaziyo ukuthi uyoma nilele naye mlalisela ekhaya wena ozaziyo ukuthi yebo lana naye ekhaya bafethu bagadeni leli vote lona kuphela ezolesenza ukuthi siyongena lapha ya ePofana uChristmas uyena kufanele be ikhansela lokuqala ePofana liyongena lapha ya njengoba sethazile uComrade esichazela ngayo esinika umkhabulo ngicathi nuzwile ngithi akube njalo uqedile uComrade mina okwami nje ukuthi ngiyanigqugquzela ukuthi votani ningabe nisayidedela lento yokuthi ene usuka ingane yakho mzali iyosebenza leThekwini ukhona umasipala iya kanjani ngala ngenanina la inile kufanele iyongena kamasipala nibuye nilale ekhaya ungalokho imali yokuqasha wenza ini lalana ekhaya votelani umkhonto ukuze singene kamasipala siyangena